Ningizimu Afrika nina bakaphunga nomageba sinibingelele sinamukele sibingelele noBabu Dokotela ubaba wesizwe. Babu Dokotela sicela ubingelela ababukeli. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile. SiseThekwini sikwaZulu Natal. Sisemgaqweni esibizwa Queen Street and Albert Street. Ekhoneni lapho sisebuilding ibizwa ukuthi Nedbank House Building 19th floor room number 1904 to 1905 sise dark room studio number 1. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke itopic yethu namhlanje sizoke sikhulume ngokuzithwala ebunyangeni. Ake sibheke la umbuzo oqala. Uma ngabe silisha lo mfazi ngesikhova abuye umuphi lo mfazi oshawa ngesikhova kusuke kuwumfazi wakho obalekile noma kusuke kuumuntu omfunayo ake sicacisele Babu Dokotela. Number 1 funa sibheke lapha sense ikhanda lesikhova. Sense ikhanda lesikhova sikunike le nduku le. Uyifaka umchamo kancane. Uthi nje icoshe lo mchamo ingakuba manzi musu uyibeka la uyithi kanje. Usho ukuthi usibanibani noma ngabe ukuphi amagumba amanomhlaba la ihle nendoda ngithaba xabana njengamanje ngithaba kabuye. Musu uyishango 8 uvuke ebusuku ngo1 uyishaya intatha ukuthi uyishaya emini ungayithinti. Kodwa mekushaya u4 u5 isikhova sobe sikhala phezukwendlu. Awu meke wabuza indoda ethi uyasizwa isikhova athi noma uyengasiva ungena umuthi. Ungena umuthi kuphelile. Uyabuya lo mfazi ozohlala endlini ngoba phela uwumfazi la ekhaya. Uwumfazi uyabuya. Akabuye ezekhaya. Ufuna sibuyisa nje umuntu straight simshaye ukuthi akabuye ezekhaya. Kunengane ngizokusho nje lokho. Ngane umfana ifundiswe la ekhaya siyishayela incwadi. Iphinde futhi ithathwe umzala wami ayisegoli. Ifike egoli ithola umsebenzi kaBB ishayela ama-truck akhona. Le ngane le iyajika yalikhohlwa ekhaya. Angikusho lokho. Le ngane iyajika iyalikhohlwa ekhaya. Sesiyayifonela sesisicefe. Sihlele ingane isithola intombazana nomntwana lapha enengane ezu2. Esihleli nayo sethi ma understand. Nginelungelo lokuthatha umuntu engimthandayo. Ashonga ukuthi awunalo ilungelo sithe kodwa thina esikufundisile phela sikhumbule ingane yami. Ngephasika ibuye ngoDisemba ibuye ishaye gogo. Ishaye gogo ushaya uqinisa isandla izobuye ungawufaki umchamo gogo. Ungawufaki umchamo phumela eminyango ume la phambi komnyango salikwazi. Uma senilala nje umusu ushaya nje. Uthi nina bala ekhaya la umntwana ophuma wathi osebenza ngithi angaphelele umsebenzi kodwa akakhumbule ekhaya. But abuye ephila ngalimali. Umusu uyaphephetha uhambe. Umusu uyavuka ebusuku ukuthi kubase inkuni leziko. Lithi muthi liyaphakamela ngamusu yasho ukuthi ngithi yapi lithi ngane lekhaya kazigodala kweziphi indaba nanku umlilo lekhaya sibasile kuyafudumala uthi uphephethela iziko hayibo umusu kuzodlala gogo. Musu kuzodlala nje ngeke. Ishayela ngane emini ungayishayi. Izobe sixoxa ithi awuyazi lapha na eCleflet ehlala kulona ngizwe ekhala isikhova. Emeka ayikhuluma leyo nto ungena umuthi. Umuntu uyashawa nje noma umubi uyashawa. Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Mangabe sithola lo muthi nommese bese sikwenzela into yamehlo. Yini le yenziwa lapho? Kufika omunye la wathi Babu Dokotela bafaka isipoko egcekeni lami. Futhi ngishaya umuntu omndeni uzobe ehlaba inkomo ezintathu. Angaze inkomo uyihlabela ukuthi kufe bani. Ngokuthi umuntu omndeni usimenye ufuna ngiye. Ngithi mina ingane ezingakhe, uthi ingane zo4 mina nonkosikazi hamba ngilandele imbese ibe u6. Uze nawo la kumina. Mina ngizobe sengiphethe umuntu ekuthiwa impinda amshaye. Impinda bayazi abantu abafuna lokulenza isiqhwaga. Bese ngikunika umuthi. Ngithi geza ngalomuthi ufake lo mbese phakathi. Hamba umgodi omkhulu. Ugeze kunombese lapha umusu uthatha umbese ugwaze impinda amshaya umusu uyophonsa lapha emgodini uchithe khona. Nonke ngichithe khona. Labantu asuke bekuhluphile. Sibafaka emakhochini ezitimela wonke amakhochi bagcwale. Ngoba ngishathi ngiyeke iQuantum. Sibafaka nje coachini bagcwale bonke. Balandelana bonke ngoba lento imisi ishaya nje inyanga. Ishaya nalo wamiyalelayo. Ngoba angeke sidlala abantu sikhathele ngithole nje okap omusha sibafake nje amakhoshini esitimela sibahlohla ikhoshi nekhoshi ya bahambe ngeke siphathwe abantu hayi ngeke siphathwe abantu ngeke
Babu Dokotela, sibonge kakhulu. Ake sibheke la. Kunocwaningo la Babu Dokotela uveza ukuthi iladi labantwana livamise ukubahlula abantu abaningi. Livamise ukungenzeki kahle. Ngabe izizathu saloko kuba yini? Siyabonga kakhulu. Ngicela ukukhuluma nabantu asebehambe kakhulu besizwa ngoba kungenzeki. Iladi labantwana linesikole ngokwalo. Ngiqale ukulenzela abantu ngo-1994 iladi labantwana. Khumbula hloko 94 ngiqala nje ngenzela abantu abaladi bantwana. Ngaze ngenza even i-reference komunye baba waseMpophomeni waba rich into eyisimanga ngimlungiselela lati. Liyabageja abantu. Uma uzolakha kahle enyanga yami. Ngicela wena ke njengamanje ake sikhulume lento eladi labantwana. Uma uzolakha kahle iladi labantwana ungajahi imali yomuntu engezosizakala. That is very important. Thola inyama ebovu. Thola inyama emnyama. Lesibiza ukuthi usu. Umbuzo wami ukuthi yini ehlala kusu? Uhlala umswane. Umswane uguquka ube yini? Umswane uguquka ube ubulongwe. Idlozi esilwaneni senkomo sihlala emswaneni. Lihlala emswaneni, lihlala egazini, lihlala emswaneni. Kunjalo salukwazi. Uma usumisela kahle lo muntu udinga lenyama yombili. Ufuna ayidle lenyama eguqile. Lenyama yomswane le uzoyipheka. Nalomuthi esokunika wona uyipheke nawo. Uma usuyayidla uguqile. Inyama lebovu uzoyosa. Uyidle uguqile. Singabheja imali le ngane bekuthiwa ziyakuhlupha. Lizoqonda iladi la khona lenze nje qo lingajiki indawo. Uma kuthi inyanga noma umthandazo lozokumisela uzolimisa kahle ngamakhandlela akhona awamise kahle azi ukuthi esinqeleni ufuna kuhlala nje esigudleni kusenahlanje angahlangani kanje avula isikhala lamakhandlela ngoba noma bewabela amakhandlela wabeka landelane kanje kungabi nasikhala labantu abazani. Ngiyakutshela ke labantu abazani laba bangapha abazwani nabangapha and amakhandlela akhona uma usubahlanganisile ubaqhathile. Uyobona elinye lichicha likhala lophuma ezantsi ngoba ukuhlanganisa abantu abangahla babeke ngapha abanye babeke ngapha. Uma usuthi le sento uma usubeka izidlo zabo. Wena umudla amakhandlela bekuphahle ngapha nangapha. Iladi labantwana ke lelo. Ngiyathanda ukuthi umuntu umephethe 100,000 ezothatha into ezinkulu ngiqale ngilungise lona. Umuntu umezothatha isikhwama semali ibhakede lemali ngilungise lona. Babu Dokotela bobesizobujabulisa Thobeka. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sifake isixwayiso la. Ungalingi uhlale no 17 ngoba hayi ababhakazani kanje. Ake sikhuluma. Ngizokutshela nje uma uhlaniphele nje uvese uyihlaniphele isidalwa nje uyihlaniphele isidalwa kodwa ungahlani nabaxhaka laba futhi bayashayana bake bakushayela into ongayenzanga bathi noma ungayenzanga ubungayenzi ngani engisho ukuthi ufuna uqaphela ukuthi uhle nenkwezela isikhathi even noma ungama kude uthatha into yakho ume kude umusu baba ubona inkwezela seseyigwazana seseyishana engisho ukuthi qaphela nje manje wena ufanele nami mina nginasikanje ngoba mina ngizwana into ezongishaya ngihlehla kuqala ngibuye eceleni angifuni futhi sibange ithekeni ngihlehla kuqala imudle into izongikhulumisa ngiyishaya ithekeni yakho ngishiye ngishiye kanjalo ngihambe wena usuyokhuluma nethekeni yakho uthi iphuma service isigrand sengihambe ngisho ukuthi uzama nje ukuthi uhlehle nje abantu nje abashaya nayo ilaba futhi abayinkwezela la futhi basemakhaya bazokushaya laba gondiwile lento ezingasili indlela lekhanda azokushaya ngisho ukuthi nje zama ukuhlehla nje uma uyihlaniphile wazi inyuka bazokushaya bafethu ngasondele kubona bazokushaya ngempela thatha into yakho uyiphuzele kude eceleni and ungahlangani nabo befuna uphuza ukuthi ubhe yakho enkana imphe wona ngaphe ayithatha khuleka futhi hamba uphuza phela njalo uqeda phamba udumisa imoto ushiya njalo abanazo vese imoto bona bahamba ngabangani babo dumisa yakhe imoto ungene emotweni uhamba engisho ukuthi ungahlanje no 17 bokushaya ngempela angihlanga nje nabaxhaka mina ayibuzo kunye mkhulu ifunje inyoni ezashaya lezi zinto lezi zashaya lezi zinto lezi ake sibeke la Babu Dokotela uma ngabe sithi ake sibeke umbuzo Babu Dokotela masithi uyabona yini ukuthi uphelezela abantu abayimsebenzini
lento ngazi seyikhuluma kanjani. Ngiyazi kodwa ifuna siyikhulume. Kunomntwana esikoleni ophelezele ezinye izingane zesikoleni. Akanayo into yokuthi ufuna yana ayofunda. Akanayo nje. Umntwana isikoleni sebebiza umzali ozokwaninga ngenzeni. Kunomuntu ombonayo ukuthi even nathi la ebunyangeni uphelezele ezinye izinyanga nje. Uphelezele ezinye izinyanga akanayo lento ukuthi yena weyinyanga. And then kunomuntu osebenzayo. And the beauty into engiyithanda kubantu abasebenzayo, they are very sober. They are very sober abantu abasebenzayo, and they are very sensitive when it comes to payday. Ngoba le mali lena kade ivukela isonto lonke. Uyihola ngoLwesihlanu. Ayiqede ngomgqibelo ngo1. Ngesonto usebeka imali okugibela kuphela. Hayi la khatla gesi ayikho. La khatla gesi uzoyiboleka. Ya khatla gesi nje ayikho ke yona. Lo muntu lo uyazibona ukuthi yazi abanye baziba uyeke umsebenzi yasho ukuthi yabona mina ayikho into engisenza. Mina kuyafana ukuthi ngipheleza ngoba abantu engibakweleta abalenje ukuthi ngibaholele, ngibakhokhele, ngizobakhokhela ngani ngoba mina le mali engiyisebenza iphela nje, ifika kumina enye ifika isiphelile. Sengithola pay slip lesinikwa yona njalo. Engisho ukuthi ngempela we as izinyanga, we as abafundisi, we as social counselors, we have to come into our nerves and start to identify the social problem abantu, it's getting worse. And then ayikho into abaqashi abayilungiselela ukusiza labantu. And umqashi uwazi kahle ukuthi he or she's making a fortune of money, but labantu akwenzeki lutho ngale mali abanika bona. Akwenzeki lutho ngale mali abanika yona. Yena ubala ukuthi yena indawo ayithenga imali, phela wengayithengele labantu. Ubala umshini othenga imali wengawuthengele labantu, othengele ibhizinisi yakhe. Engisho ukuthi ngempela if thina nyanga nanamanje singenawo umuthi wokusiza laba bantu laba baphelezela abantu. Mina ngeke ngithi mina umuntu uma kunjalo sekukumbi ngalo ndlela kunokuthi awuyeke umsebenzi abanye bayebulala because they identify a social problem ukuthi ngempela mina ngiphelezela abantu abasebenza ayikho lento engiyenzayo. Ngithi lo muntu akakafike kuBabu Dokotela engezile ukuzolanda eHoly Ash aphathe just for 5,000 rand. Akazile ukuzothwala uzoxoxa nami njengendoda. Uzoxoxa nami njengobaba wesizwe. Uma ethi u5,000 rand awuhlangani. Ngifuna ukuthi uma eselala akhanyise amakhandlela abe u4. Mekushaya u11 avuke ebusuku. Athi Archangel Pathiel ayibizele ngilosi kethavus 21 for 3 days. Either it is an angel or it is myself with an angel coming to deal with your situation. I will come. I will conduct what is called astral projection. I will come in your dream and deal and start to destroy those people who are causing you to be on disarray like this. Ngoba isimo okusona ufaka umuntu kusona wena uwazi ukusikhipha. Angilungise lokho uma uboshiswe umuntu awukwazi ukuzibheyilela. Kufuneka umuntu wakini ongaphandle ozongena ngaphambili ejele azobheyilela wena ongaphakathi ejele. Uma usukuleso simo usudinga ukuthi Archangel Pathiel izobheyilela, but I'll come with an angel to identify your problem so that the angel will deal with the problem precisely so that you can have 5,000 rand and you can come, you must come with this testimony ukuthi Babu Dokotela ufikile kumina nengiloso Pathiel and this is what you have said. Bring 5,000 rand ngizokwenzela. Babu Dokotela baba wesizwe bajabe siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sikhulume kabanzi la ngeCasino Copper Bangles. Ngabe yenzani? Casino belt casino sebeyazi ngayimisi ngalanda lebhengela. Lebhengela lelibayalaza abantu lenza lento. Lebhengela number 1 liyisibuko. Liyayikhuluma impilo yakho, liyahlola lebhengela, likutshela yonke lento oyifunayo. Yonke lento oyifunayo and sisesakhulaza kubantu abagembulayo. Yinto yabantu asuke begembula.
uyalifaka lebhengela sikwenzele ka imicimbi yakhona sikugcabe senze yonke into sikunikeza imfihlo musu uyalifaka lebhengela and lento ebikuhlulile lebhengela lizoyiqaqa woza no 20,000 ngizokunikezela but lizoyiqaqa into yokugembula into abantu abahamba amakhasini ilebhengela lelo Babu Dokotela babesizwe bawujabule siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela, ukuyithwala okungaka ebunyangeni ngabe budalwa yini? Lento yethu yobunyanga kuyasho ukuthi asiyifundelanga ifana nomshado. Umshado ugcwele idoma amabhinqa angene emahala emshadweni azoshada nabantu abenzela ama marriage certificate kwashintsha ngisho izibongo nestate ne-marital status yabathi Mrs. Kungena abantu abangafanele umshado. Nakhona ke leminyangeni njalo ugcwele amahholo abantu alazi ihholo lenyanga. Ihholo into empty la ingenalutho enespepe kuphela ngathi umama. Yile nyanga zethu inibuke nisemzini wayo inganibingeleli indlule ingene iphume ngapha iphume nebhayi ingene eveni nebhedayo ihambe inishiye kanjalo iyobuye sibuya nawe nabangani babo sekuyaxoxa ngathi manje nina niyifurniture le pride esinayo thina belapha endabuko ayenelisi bakithi ayithokozisi abantu abayona icommodity abayona ifurniture uma usufikile enza sure ukuthi you serve everybody with respect and highest degree. Umuntu mefike kuwena yeke usitshela ukuthi kugcwele khuluma usheshisi. It is not his fault or her fault ukuthi kugcwalile. Wena ulele lapha nomkakho uhlula nokumhlaba. Yabo. Sijwayela kabi nje wena. Sijwayela kabi nje wena. Into oyimusu ufikele kubantu. Thobeka kubantu. Umuntu mesengenile mbingelele, mbuza ukuthi usuka kuphi. Very important. Hayi ukuthi ufunani. Mbingelele mbuza ukuthi usuka kuphi. Ungokabani isibongo. Ufisa ngikusize kanjani and inyanga yami iyasebenza lento ukuthi umuntu uma ewumsuthu qikelela ukuthi umbuzo ukuthi ngesuthu nibengelela kanjani umbingelele ngolimi lakhe indi masheroni bayajabula abani balolo limi yabo vana kami lijabula kabi ndiye umusho njalo namaste lijabula kabi ndiye umusho njalo lisho ukuthi uyalemukela ngayo yonke indlela ngisho ukuthi akezizama uze isibongo somuntu sazi ukuthi umuntu umesha isibongo singasile ongasazi mbuzo ukuthi bathiwa wobani isithazo ungasho yangisazi lesibongo seni sakuphi buza ukuthi ningobani isithakazelo uzobesha ukuthi hayi isibongo sethu siphuma isibongo nesokuthi thina sosibanibani emuntu siyamukeleka leyo nto ibaluleke kakhulu lokho umuntu umbona ukuthi uqakekile ukhuluma isense wena ufuna u10,000 lo muntu uyipensioner imali ayiphethe manje 800 munike imithi yeke umtshele le mali ngeke ngenze lutho ngayo it's not about money it's about ithongo elimlethe kuwena mina ke kufike amakhehla la kumina athi Babu Dokotela sebefike kazwa kathatha abantu basekhaya bethi angize kuwena ngithi ngizoza kanjani ngoba lo yamfana uyabiza bathi kodwa thina sithi iyakuyena ifike ikhehla la kumina liphethe u800 lifuna into enkulu ngendlela esimanga ngokuthi ngiyazi ukuthi ukhokho omdala okhokho semandulo ube nezizathu ukuthi enyangeni zonke ingakamlethela kumina when I understand ukuthi la eThekwini kunenyanga eziyinkinga emthini obhodla umlilo bambala abantu abamazi bambala bangamazi and kodwa still wonke lo muntu ajombo azafike la kumina kunenyanga la omzimba ukhala imali inyanga lezi sinazo la emsebenzini okwelapha kodwa still ithongo uma esefikile umuntu kumina angimsize nje kakhulu and ngingamtshela futhi khona ibalance sela mnika umuthi ahambe akubone e-tech shop la kuvulwa amabhuku Babu Dokotela bawusizwe bawujabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sibhekela uma ngase kuthiwe nazi inyanga zithi Babu Dokotela sicela ke manje usifundise ukwakhe isigubhu kambe inyanga ungayifundisa nokwakhe isigubhu and ungayifundisa ngamalini Ake sikusho nje lo kunenyanga ezithenga izigubhu engazi ukuthi kufakweni phakathi angiphinde ngikusho kunenyanga ezingama customer eyilanda izigubhu ejozini
elande izigubhu ehluhluwe abuye nazo zo5. Ngisho mina into enzekayo nyanga yami ngicela ukukufundisa. Ngicela ungithathele umuthi esithi umbhalangu. Uthathe isandla sika halakavuma, amafutha kahalakavuma, ikhanda lika halakavuma. Umuthi uzothatha umphendulo wedlozi, uthathe impumeleli, uthathe ikhokhela, uthathe ungihlanzele wonke amaphakama. Umuthi uzothola ebhubesini, uthi abakunike ithambo lebhubesi, umuthi ushaya umkantsha phakathi kuphume lento yamafutha, uyifake la phakathi esigubhini. Uyayizwa into engisho? Umuthi uthatha umhlakazanhlansi, uthathe ingwavuma umphendulo edlozi. Lana sekwakhela isigubhu. Kuzosala ke imithi eminyaka ewu5 edinga amafutha namathambo ezinye izinto engeke angashiwo la emakhamereni. Umusi wafaka la phakathi. Lesigubhu lesi uzosigcaba. Uma usigcaba usigcaba la, usigcabe la, usigcabe la, usigcabe la, ugcabe 7 la, ugcabe 7 ngemuva. Lesigubhu lesi uma ususebenza ususivusa asilale ethuneni. Ufika usibeke phezulu kwethuni uma usubeka inyama. Uma usiyasithatha isigubhu usivusuzele phezulu kwale nyama ebovu le, uma usiyashisa, uma uyakhuluma ukuthi njengamanje ngithi sibanona vusani lo muntu lo angene lesigubhu lesisebenza ngayo. Inyama uma usuyayishiya, ngakusasa ufuna wenze sure ukuthi uvuka qalo ya lapha uzofika kunentuthwane uyithathe lenyama enentuthwane ugaye konke nenhlabathi yonke nentuthwane uzokufaka lesigubhini. Lesigubhu nyanga yami ngiyakufundisa nje ngo15,000 uma ufuna ukubhalele kahle. Lesigubhu nyanga yami uyolapha abantu udu. Uyolapha abantu udu. Uma efikileke umuntu uzomlapha ngalesigubhu, uthatha imali engango100,000. Umusi umthathela igusha, uthatha amanzi, uwathele endishini, uthatha igusha ahlale phezulu kwalo lo muntu. Thatha igusha nilifake ngekhanda la. Uthola insizwa ezinamandla zilibambe igusha lingaphunyuki imlenze. Lifake ngekhanda lize life. Mase uthi lo muntu akalinquma igusha la. Mase linqumile mase nikhipha ulimi. Nithatha ulimi niligaye nilishisa ulimi nihlanze nalo muntu lo nalesigubhu lesi. Umusi usumcabanga soke lesigubhu lesi. Lo muntu uyoceba into yayo zokushona ilanga. Uyoceba zafe ngegusha nje kuphela usuke umthwasa lana usuke umcebisa umuntu isigubhu sakho uthwena nyanga ube naso isigubhu ngikhathele nina nilanda igubhu eningazothi kufakweni phakathi. Lesigubhu ke umbuzo Babu Dokotela esidlani lesigubhu asidli lutho. Sidli lutho nje lesigubhu. Angithi uyibekile inyama lapha ethuneni yalala inyama vuka kusasa uhamba uyithatha sidle lo nyama kuphelileke. Asisezudla lutho. Kodwa uma ufuna ngithi kubhalele ngendlela right prescription writing ufuna ube nawo 15,000 ngizobe sengiyakubhalela ke leso sigubhu ke leso. Babu Dokotela bawesizwe babujabule isigubhu sokuthwalisa umuntu for uceba esokuthwalisa lesigubhu azongifunda umqondo esokuthwalisa nje kuphela. Siyabonga.